Sanibona. Le video ngizoyenza nje ngiyenze lama products kuphela. Yize bengenzile enye. So ngizocela nje ukukhuluma kakhulu namadoda. Madoda njengoba bengade ngivele ngisakhona la kwa socials, ngidayisa zona lezi zinto zamadoda. Njengawo umveva ukuthi if induku yakho ayiqini kahle, phecelezi ipipi. If ipipi lakho sithanda sami aliqini kahle, uyabona ukuthi hayi lihambe bese libe ngathi liyakhathala ngilandela ilanga. Kuhambe kube ngathi hayi nali siyakhathala induku yakho. Uyabona ukuthi umdlandla ayawusekho, awukuzame nawo umveva u1200 rand uyawubilisa nje. Sithanda sami bese uyawuphuza ngoba indoda nendoda kumele ukuthi kuqine. Mawulibona futhi engathi phela ngoba the more uya ngokukhula kube ngathi lithi nalipipi kubuyele emuva liyancipha. Libuye yabole ungasali understand nawe ukuthi hayibo ngoba bengitshela ukuthi benginentonyana nje kwangathi ibuyele emuva into yami uzokusiza lo ukuthi athi ukulula. Uyabolisa ukuthi ukululeka. Hayi insizwe eziningi sesizakale kakhulu. Nokushova nje. Mawusushova ibhayisekile ushaya umuntu wakho, fanele uze umdladla uzwe egazini ukuthi hayi cha ngiyayenza lento. Angifuni ke insizwe yakithi uyithenge le product ngoba uthi hayi uzobusuba nalamapipi angaphandle ko Nigeria ako Zimbabwe. Cha, ngeke kunikeze bakwethu umshiza, kodwa nje kuphela izokusiza ekuthenini maliqine livuke kahle. Mawukuthi bese selinqaba seliba nebalance, selivuka lithi ukuthithiza livuke lithi ngqo. Uyabona lonto leyo u1200 rand ukululele lona ke futhi ngoba phela siubiza ngomkhulisa pipi. Uthi ukulithi impela, uthi ukulithi angimdayiseli kumuntu ongaphansi kwa 25 years because kusuke kuyingane leyo. U1200 usuyayibuza ke njengamanje vele ukuthi ngitholakala kuphi. Ima ke nakho icongo dust ngingayiboni. Nginike nje umzuzwana ngikuthathele icongo dust ngoba ngeke phela ngikudayisele icongo dust sithandwa sami. Icongo dust ile yokuthi ke uphuza ukuchama. Icongo dust sithandwa sami yokuthi uphuza ukuchama i130. Musa ke ukuhamba uyolanda zonke idaputapu zale emgwaqweni ezimenyezwa le erenki uthi ngizwile kunengane ka Facebook ibikhuluma ngecongo dust athi ngihambe ngiyocinga lapha kuyabe kuyasuka lento ayisekho right for wena. Usuthi hayi lento ayisebenzi ngoba uhambe wayale wangishiya la ngikutshela ngayo ukuthi indoda yakithi kune product la ebizwa ngecongo dust 130 rand. Incane nje kodwa ungayisebenzisa inyanga yonke noma phela inyanga ngoba mawuyifaka ihlala 4 days emzimbeni. So ke icongo dust 170 rand. Mina nje ngiyatholakala madoda ku WhatsApp ku 081 729 3262. Mawufika lapha ku WhatsApp ke ngoba mina ngikude ngine like eThekwini nje ngikunikeza inamba ye distributor eThekwini u084 288 4878 ake ngiphinde. MawuseThekwini u084 288 4878. Inamba nje leyaseThekwini. eThekwini sinanane nesitolo. So ohambayo mufonela le number bazokutshela ukuthi kukuphi ungene ufike uyithenge. Lalela ke icongo dust le 170 uyithi nje insizwa yakithi uyithi copo ebese uyalidonsa lona. Udonsa iPP nali licijile bese uyathi nje la ngaphezulu kwembobo bese ufaka iplastiki noma ufake icondom lisalele lilalela. Hayi ukuthi icondom uyifakela uthi uyolala, cha ukuthi ukhave ulinde boma 15 to 30 minutes uyibukele iTV bese uyahamba uyoluwasha ipipi uyachama. Uchama ekhaneke nje kungabibikho kusele phakathi. Uzowuza umshudo, hayi uzodrive. Uzolishova insizwa yakithi ibhayisikili, uzolishova ibhayisikili kodwa ke mawuza ukuthi lokhu ushovile ngathi useyakhathala uthi ukumqabuqabula uthi ukumdlalisa uthi ukumncoma ukuthi hayi baby umnandi. Wasuba mnandi kangaka namhlanje. Ngincetse ibetri lo wasuba mnandi kangaka umuntu wami namhlanje. Yabo umncoma wenzela ukuthi khane uyabona ezofuna ukuthi aqhubeke nawe lokhu ushovile 170 rand. Mawusegoli bamba le number 084 777 2118. Mawukuthi usegoli 084 777 2118. Zikhona ke ama distributors akhona eSouth Africa yonke ukuthi usePitoli ukuthi ukuphi ungena kule yami number ngizobe sengiyakunika idistributor
Ma ungangitholi ku 081 729 3262 ungene ku 082 681 1573. Ziningi lezi number sengikunikeze zona. So koba kuwena kuma ufuna ukuyilandela itapu le. So le eyokuthi uphuze ukuchama i170 icongo dust. Yabona ke ngiphinde ngibe nalo ama capsules ke lawo. Ama products ami ke anegama le ngaphandle ukuthi cooking with notes akanje ama products ami. Uyathatha lena ke ile also esiza ngokuthi ipipilimi mawukuthi awunaso isikhathi sokubilisa mhlawumbe u-taxi driver, u-truck driver isikhathi sokubilisa awunaso. Thatha amanzi antukuntuku, thathe ama-2 la. Nibuye nife namaqolo ke guys ngoba nihlale nihleli phansi mawukuthi u-truck driver. Thatha 2 namanzi awom uphuze. I-herb le lapha phakathi, yabo? It's a herb. Thatha 2 uyaphuza, thatha 2 uyaphuza iyakusiza ekuthenini induku yakho iqine ithi ukululeka. You understand? Only 1200 ikhombo ke le yomkhulisa pipi. Lo owokuthi mawukuthi sengathi liyashwabana ngathi liba nokuncipha yabona lomile uthi nje la esandleni uthi kanje ebese uyalimasaja 1 to 2 minutes madoda akusiwo ukushaya indlwabu. Ashayi ngawe indlwabu. Ningizwe kahle akusiwo okushaya indlwabu insizwa zakithi owokuthi nje umasaje uthi mawufuna ukushaya indlwabu nawo right for indlwabu. Baningi nalabo u80 rand lo ungashaya ke ngayo indlwabu. The best endlwabeni ukuthi nje tsitsi noma utsitse lapha usungayishayela ke indlwabu yakho ke ngalo oka 80 rand. But ke lo oil awukho half kanje ngiyawusebenzisa u right insizwa yakithi makuukuthi la ecileni kwama sende kushile noma namaqhuqhuva lana uyezwa nje nawe kwayilona ikhwama lezi la ngaphansi uyaziza ukuthi azikho right zomile uthenga lo oil lo. Noma kuyancinza mawulunyelwa nezinqa madoda phakathi nezinqa nawo uthenga lo oil u80 rand. Very the best. Even nomama wakho menephungana naye umthathele le combo 160 rand. Insipho le eyokugeza ukuthi ungabi nalo iphunga la. Yabona into iyakusiza nokuthi kube right. Uma nqoba ngibo kuyakusiza nokuthi ube right. So lokho kwangaphansi okugeza lamakulunywa mawulunywa izinqa amaqhuqhuva une rash njoba nelanga shisa kanje neanda iyakhuhla 80 rand uthi nje ngicela ikhombo le ensipho no oil 80 rand mawungena ku WhatsApp wami awuyixoxe ezinye indaba ufika nje uthi nonsi ngisegoli ngicela iproduct nonsi ngisempumalanga ngicela iproduct ngizokunika idistributor esempumalanga nala ku WhatsApp mase ngisothe kahle indaba ama distributor ami la ku Facebook ngizofaka la ngezansi ukuthi nansi idistributor eseduze nawe. Insizwa zakithi I hope ukuthi ningizwile. So ke lo u80 rand so u160 mawuncinzelo ufuna ukuthi ube right lapha. Ebese ngiba ke ne-cleaning herb. I-cleaning herb ikusiza kuyizinso, ikusiza kuyi-BP, ikusiza ne-controller if unoshukela. Ikutreat ne-eczema, noma unephunganyana. But the best part ikusiza kuyizinso. Uyabona izinto zakho mayingcolile, sithandwa sami. Izinto mayingcolile umchamo ochamayo nawo ungcolile ngoba uhlala uyiphuzela ubhiya manqobelo peta. Uhlala uyiphuzela ubhiya yonke leyo nto iyakwenza nokuthi ipipi lingabe lisawakwazi ukuma kahle, ingabe sathi ngqi. Yabo lonto leyo. So i-cleaning herb ke izokusiza kuyizinso. Makuukuthi izinto zakho seziclean kuyakwazi ukuthi kubalanceke. Usually indoda esuka ifuna ukuthenga umveva noma ama capsules lawa because ukwenza into eyodwa. Lo wa 1.2 ngeke ngithi ayiqale uthenga kokubili. Thenga lokho kokuyiclean uqale uyiclean uqede. Mase usuyicleanile ngoba yonke into yami iya kakhulu emthanjeni nasesinyeni ukuthi uchame. Yabona nto mase usuqedile ukuchama bese ke usungenela lokho kunye. Kuyangena lokho kunye ukufica vele ama veins akho imthambo yakho isi clean. Uzokwazi uzobona into umuzwa wakho uzovuka. Iminingi imizi sengivusile. Miningi imizi engivusile. No wakho uzobona ukuthi uzovuka. Ayike lokho 170 le i-cleaning herb ithanda zami 170 bese ngiba nempesu ke yamadoda ngiyibeke phi bese ngiba nempesu yabesilisa i130 rand 130 iyakwenza ukuthi ushaya around amaningi kunikeza umdlandla ukuthi ushove uphinde ubuyele ushove uphinde ubuyele ebese ngiba 130 ebese ngiba nomlondo ama-tibek umlondo uphuza nje i-tibek elilodwa hayi likwenza umshubo likwenza umshubo. Uthenga nje one kazi yazi I love i-light yelanga. Uthenga nje i-tibek uthenga uphuze elilodwa, vuka ekseni uphuze i-tibek selilodwa.
engathi ungaliphuzisa ekuseni semini ntambama lona elilodwa. Makuwukuthi ufuna ukuthi kuba strong more, hayi phela ufuna ngingalala, usungaphuza ithiphu eselilodwa ekuseni uphinde ukhiphe elisha ntambama, shaye nje emakini enkulu uphuze, uzowuza umshubhu, uzoza ukuthi awugijimi wedwa. And a-healthy-ke awanawo ama-side effects ama-products ami because natural herbs. It's like uyahamba uyothatha konje sasikubiza ngani, noma ngithi ugamtrini uyogquma ngawo. Ugamtrini awunayo i-side effects unless wena u-allergic kuwona, so there is no side effect. Insizwa zakithi okomama-ke nginakho, ngine-cookie steamer, nginokoklinisa ku-250 kwabafazi, nginalo futhi itiye labafazi nawe ungamthengela umkakho. Ngenxa yokulokhu ngihambela ilanga guys, angisaboni. Ungamthengela umama wakho impesu, thenga impesu yabesifazane, thenga impesu yabesilisa. Nansi impesu yomama ile, impesu yabesifazane, impesu yabesilisa, 130 uyithengele wena, uthengele umama wakwakho. Ungathenga also itiye labafazi, nayo uphuza elilodwa, nawe uphuza elilodwa, kunomlondo owamadoda wokuthi udrive kahle. Kube nelabesifazane livusa nemizwa, limshisise umuntu wakho mayomile lapha ngaphansi, ngoba ningakwazi nokuromance abe lubricated. So ungathengela yena, uthengele nawe. 130 ithipeki, iphakethe leli 130. Uphuza ithipeki selilodwa hlala 7 days emzimbeni wakho. So ubilisa amanzi uphuze nje ubusuku uphuza itiye, hlala 7 days. Same nempesu, uthatha isipuni esisodwa ufake emanzini ashisayo, uphuzise kwetiye, hlala 7 days emzimbeni wakho. Ngiyabonga-ke thandwa zami.